La siphendula umbuzo kaMaNtuli. uMaNtuli ubuza ukuthi pho izwe lathathwa kanjani? Ngiyazi ukuthi kwabaningi lo mbuzo bebengawulindeli ngoba la sikhuluma ngeBhayibheli, sikhuluma ngenkolo. Kodwa lo mbuzo kaMaNtuli uwumbuzo oyilungele le channel ngoba kunenkolelo yokuthi ubabamkhulu banikwa iBhayibheli, babeka phansi imkhonto, balidela lelizwe, balangazelela umbuso ozayo, babhekisa yonke into uNkulunkulu base belindele ukuthi wona sebesebenzela ukuya ezulwini. Ngalokho abelungu base beyayithathela nje izwe ibhuseni. Lokho akulona iqiniso. Lelizwe lalwelwa kakhulu, balwa kakhulu babamkhulu bethu. Phela sokhumbula ukuthi azizalwa yiphi iphunga, babengazona ilimi, babekwazi ukubaluleka kwezwe, bekwazi ukubaluleka kokuzilawula nokubaluleka kwamasiko. Kunezimpi nje ey'khumbulekayo namaqhawe akhumbulekayo alwa kakhulu amelana nombuso wondlebe yikhanya ilanga nokuthi belawulwe wondlebe yikhanya ilanga. Masiya lapha kaXhosa kuney'nsizwa enjengomaqoma ezalwa kakhulu nokucindezelwa nokuthi zilawulwe abelungu. Siyakhumbula ukuthi noNginza ikhanda lakhe baze bamnquma ikhanda bahamba nayo balisa phesheya. Kunamakhosi amaningi alwisana nengcindezelo. Sibala oNobengula, inkosi yamaNdebele. Mase sibuya la kaZulu, kunomlando omkhulu. Amakhosi la kaZulu alwa kakhulu nombuso wondlebe yikhanya ilanga. Impi ekhunjulwa kakhulu nempi ebuhlungu kaZulu yimpi eyayiholwa uNdlela kaSompisi, wayumdidiyeli wamabutho eSilo, uMbombosho Omnyama. uMbombosho Omnyama, iSilo uDingane, uVezi uNonyanda, umgabadeli wagabadela inkundla kaBulawayo. Leyo mpi leyo yalwa ngo-1838 ngoDisemba 16. Yingakho namanje uma ulibuka ikhalenda lala eNingizimu Afrika, uDisemba 16 uhlezi uyiholide. Kwaqhubeka kwaba khona impi yaseSandlwana eyaliwa ngesikhathi sokubusa kwenkosi uCetshwayo. Kwakhona nezinye izimpi futhi ezaliwa ngaphansi kweSilo uDinuzulu. Kodwa kuyiyona mpi ebuhlungu nekhunjulwa kakhulu neyenza ukuthi sikwazi ukuthi sikhulume lento la kule channel, iyona leka 1838 ngoDisemba 16. Ngoba leyo mpi leyo amaBhunu asindela uNkulunkulu, asinda akhona ukuthi ngoba ephethe ibhamu noma ngobalwa kangcono umusa kaNkulunkulu wangenelela, asinda amaBhunu. Ngoba umyalelo wawuphume eNgonyameni uDingane kwawukuthi uNdlela kaSompisi ayidedele yonke impi kaZulu iwabheciza amaBhunu. Kodwa esikutholayo lapho ukuthi kunezathu ey'ntathu ezenza ukuthi amaBhunu agcine iwinile leyo mpi. Esokuqala esokuthi kunamaZulu ambuka abaleka ahamba ayochema namaBhunu. Mase kuthi esesibili isizathu esokuthi umdidiyeli wempi uNdlela kaSompisi uMphemba akayidedelanga yonke impi kaDingane, wayidedela ikhawu. Lokhu wakwenza ngamabomu, ngizobe sengiyakuchaza. Wakwenza ngamabomu and wayazi ukuthi mayidedela ikhawu izohluleka mayingawadedeli wonke amabutho eSilo. Mase kuthi isizathu sesithathu nesibaluleke kakhulu okuyisona esenza ukuthi kwenzeke yonke lento, amaBhunu athandaza kakhulu. Noma ubuza liphi ibhunu liyakutshela namanje ukuthi athandaza kakhulu. Kwanayo uAndrew Pretorius mangase umvusi ummise la, uyasho ukuthi kwangasona isibhamu, kwangasona isibili, kodwa isandla sikaNkulunkulu sangenelela. Isizathu lesi sokuqala esenza ukuthi amaBhunu anqobe, yebo uZulu wahlukana phakathi. Lokho kwenziwa ubudedengu bayo inkosi uDingane ngoba yayiwumuntu ongathembi lutho. Sokhumbula phela ukuthi yaketula umbuso weSilo, ilembe leqa amanye amalembe ngoKhalipha inkosi uShaka. uShaka wayisilomo kaZulu, uShaka wayethandwa amaqhawe kaZulu ngoba kwakuyena umuntu obumba isizwe nowenza ukuthi uZulu noma yikuphi, ngoba namanje uzuma kukhulunywa ngoZulu kuzwela. So ngalesikhathi amaqhawe amabutho ebuya eMozambique asoShangane ethola ukuthi iSilo sesikhotheme ngesandla sikaMbombosho Omnyama, umgabadeli wagabadela inkundla kaBulawayo uDingane. Amaqhawe amaningi kaZulu awakuthandanga ukuqhubeka alwela uDingane. So uDingane usithatha nje isikhundla uMelibhojozi ngale ndlela yokuthi mangabe ezwa nje ukuthi akakuthembi noma ezwa umoyana ukuthi wena awukujabuleli ukuthi abuse kaZulu,
wawenelwa yiqhwa, wawudliwa amanqe, kusho ukuthi wawuyakaguqa nyawo. Kuhambe wahamba iSilo uDingane kuthiwa sababulala abafowabo abaningi, siyamkhumbula uMhlangano, siyamkhumbula uShaka. Kwase kusele umntwana uMpande. Umntwana uMpande uyena kuphela owayeney'ngane kaZulu, uyena kuphela owayezele iy'nsizwa. Ngokuthi-ke ubuhlakani bakaZulu, iy'nhloli zakaZulu, la sikhuluma nge-intelligence, phela uZulu wawakheke ubukhosi obuphelele. Kwakukhona amabutho, kukhona iy'nhloli lezi, lokho esingathi i-intelligence manje. Iy'nhloli zayibizwa ngamehlo namadlebe eSilo. Mase kuba khona ababonisi benkosi, isigungu senkosi, laba behleli enkundleni yenkosi. So amadlebe namehlo eSilo ayehlala iy'ntaba lezi, ukuphakama kwey'ntaba kaZulu. Kwakuhlezi kukhona abantu abame phezulu ey'ntabeni, la kwawamehlo eSilo, abaqaphe izwe lenkosi, abafuna ukubona impi sezakude le ezama ukuzuma uZulu. Mase kuba khona abanye ababehlezi becashile emahlathini belalele ukuthi abantu bakhuluma bethini ngenkosi. So ubuhlakani bukaZulu bujulile, nokwakhiwa kombuso, noma singathi uhulumeni wangaleso sikhathi wabantu, wawunobuhlakani obukhulu, ngoba uyathola ukuthi kwakukhona nabantu ababekwazi ukuhluza icala belihlaziye, esingathi amajaji lesikhathi samanje kwabahlulile. So sathi isigungu esikhulu sikaZulu mahlangana lesi esiphethe ekuyisona esibhekelele ukuthi isizwe sikaZulu nobukhosi bukaZulu buyaqhubeka buphile, bukwazi ukusurvive lezi y'khathi ababhekene nazo. Babone ukuthi mangase anqobe uDingane, lokho kuyobe kusho ukuthi ilento le ubukhosi buyaphuma okhalweni lweNgonyama osenza ngakhona. Bakusholwani lokhu? Basho ngoba uDingane wayengenayo ingane, kanti noSigujana, umntwana uSigujana naye wakhothama engenangane. iSilo uShaka sakhothama singenangane, noDingane anangane. Umuntu ozele iy'nsizwa kwakuwuMpande. Uma bemdedela ukuthi uDingane amjuqe uMpande, ambulale, amqede, ngeke abulale uMpande kuphela, uzobulala yena nenzalo yakhe yonke. Leyo nto ayizosho ukuthi isihlalo sesiyaphuma okhalweni leNgonyama usenza ngakhona. Yingakho-ke uNdlela kaSompisi impi engayidedelanga yonke, ayidedele ikhawu, okwenza ukuthi impi kaMbomboshe Omnyama ihluleke. Kodwa konke lokhu ukuthi amaZulu acabange ngale ndlela nokuthi athathe zonke ley'nqumo, uyabona ukuthi kunesandla esinamandla. uNkulunkulu kuphela okwazi ukucontrol, ukulawula imiqondo yabantu nokufaka imicabango ethile kubantu ukuze kusinde abantu. Ngoba amabhunu ayilabo 464 something, and athandaza abiza na wonke. U-Andries Pretorius bamlanda kwenye province, abizana ezawonke la and athandaza. Namanje mangasuke ku-Apartheid Museum uzoyithola lo mlando lo. So uNkulunkulu wangenela kulempi le yango-1838 ngo-December 16. Ngiyathemba manje soyazi ukuthi iqiniso ngeholide lango-December 16 lithini. Akuyona i-Reconciliation Day, usuku la amabhunu okwenzeka khona isimanga. uNkulunkulu wanikela isizwe esinamandla nesisatshwa ngale ndlela amaZulu esandleni sawo. Sibonge mase silindela-ke imibono nabacabanga ngenye indlela, nabazi ngenye indlela ukuthi basitshele ukuthi bona bawazi kanjani lo mlando. Siyabonga kakhulu, sibonge kakhulu Mantuli, umbuzo wakho muhle. Siyabonga nje ukuthi usixhase nokuthi usibhekise lapha. Ma unomunye umbuzo noma uba unombuzo, siyayimukela imibuzo, iyona imibuzo esidingayo, ikakhulukazi imibuzo emayelana nokholo. Siyabonga.